Simapheke dani izinto emsakazweni SABC Ukhozi FM neMetro kulandela ukumisa kwezilomo zabasakazi ngenxa yokuthamela nokusebenza emicimbini amaqembu ezepolitiki. Abasakazi abamisiwe nguTshatha Ngobo, owethula uhlelo ntambama phakathi nesonto Ukhozi FM nozakwabo Zimiphi, Biyelo Zimdolo owenza idanki 12 to 3 Cafe Mini phakathi nesonto. Laba-ke kuvela ukuthi bamisela ukusebenza emaralini amaqembu ezepolitiki lapho-ke ebebeqashe khona njengabaphathi bohlelo uma sebefaka abaculi abazonandisa esiteji. Kwi-Metro FM kumise uLove Shosha ukuqala isonto ekazwakala ohlelweni walethulwa ngokubambisana noThibo Thatcher ngo-3 kuya ku-6 ntambama phakathi nesonto. Uthe umise uzwakabo uLamizi Holworth ongena-ke ngomgqibelo ngemuva kokuthamela amarali ye-ANC siyanqoba FNB Stadium ngomgqibelo. Ukuthola kwesolezi SABC nomgomo ukuthi abasakazi bayo abazihlanganisi namarali amaqembu ezepolitiki obuqhubeka njengoba-ke bezokhankasa uhlelo ukhetho likazwelonke. Abanye abasakazi-ke ebese beqalile ukubonakala emarali kuthiwa-ke bakhunjize ngawo bese-ke bayahoxa. uLove ubonakala kwividiyo ANC ibikhankasa ngayo enkundleni zokuxhumana i-X kuyona-ke iyezethula uyasho ukuthi siyanqoba. Uthi-ke kubalulekile ukuvota futhi abantu kumele benze okufanele. Abantu-ke bamgxekile futhi-ke leso sikhangeso besikhombisa ukuthi-ke sikhishiwe ekhasini le-MC. Imizamo yokuthola ukuphala kwe-SABC ayiphumelelanga njengoba ithimba lezokuxhumana lingayiphendulanga i-email ebeyithunyelwe yona ngoLwesine ekuseni kukhule noma isishayela ucingo. Ngaze kodwa zinjalo izindaba ezithinta lapha nabasakazi bawo SABC kanjalo Ukhozi FM nakwi-Metro abamisiwe ngenxa yokuzibandakanya namarali abaloke eqhubeka njalo-ke amarali yezepolitiki. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula-ke ngalolu daba-ke sivele hlana comment section ungitshela ukuthi wena luthini olwakho uvo ngalolu. Ngila sibone ingane zakwethu ngiphuma njena kodwa ngiyathemba ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo.